ivangeli insindiso isabatha ukusetshenzwa umuntu ukuhlaza masembuzo uthi hayi ninganginaki ngeke singanginaki ngoba lento yinto yokusetshenzwa yasebenza le ophale why not for them to even look up? Jeremiah 1 verse 5. Ngingakabubi useyihlulo wakhotshwa akasaselanga ugobo ugobo yinto wazalwa nayo akaselanga igift yinto wazalwa nayo kodwa udele ukhosi into engiyibona ugobo hlangane nobonakala ubona amasha khaya watalete izosebenza sasethandaza wafela umsebenzi abantu basebenza ngothola umsebenzi bencane nokufunda bacabanga ukuqala amabandla abangusebenza akuyona isource of income ivangeli alenkhulumo wey'neuze nkosi akuyona isource of income ivangeli yinto yokuthi ngize ngimanikinike ngibone isebenza by the way umusindisiwe ngathi lokuba wese usafika esontweni nokafike kaJesu awusanibona makhona phela khona igcina esontweni egcina esontweni ngoba noma sesindisiwe kodwa ngibona ikhanda lakhe uyayibona inhliziyo yakhe athi uPawulu wendawo konke okuyizuzo yini ngashaya izibi ngashaya indiva ngenxa kaKristu hawu Pawulu kanti uKristu wayefika kadoma ngompostoli hayi umpostoli welinye ilanga uma ngishangonyazi wathi ulisingelelani bandla wakhipha umoya wobulali wagodla i-ofisa ngiphathele lona lompostoli wathi ulisingelelani bandla akaqale into zakho uqale dile nento edinga ukusetshenzwa oqale umsebenzi I want to go deep little bit then we will play how ngithembe kuphela lokho ngithembe impela lokho ukuthi oqalile umsebenzi omuhle kamagama awukwazi ukuba nokuhlasa ukukhiqiza izinto ezimbi kodwa yena uqala umsebenzi omuhle kini uzawufeza awusibuke lento ngasinende ufuna singene kuyo ngithemba impela lokho ukuthi oqalile umsebenzi omuhle kini uzawufeza senhlangizwa ukuthi uzofeza nini mase uzofeza kuze kube usuku lukaKristu hallo kodwa usuzohlala ngesikhathi lo eza la uJesu into afike yenza uJesu eqala umsebenzi omuhle ngesikhathi eqala umsebenzi omuhle ikakho nethuka bamazinga bethuka nje unjena nje ubani ukhuluma la sithatha ukukhuluma kanje khona ungenini mayifika ufike eqala umsebenzi omuhle mase lithi uzowufeza kuze kube usuku lukaKristu sothi lapho kuliphi usuku lokufa noma usuku lokubuya kaKristu shuthi noma sesigcobile sathi man of God ile awukaphumi kulento yokusetshenzwa ngoba lento yokusetshenzwa iyozima emhlanje sawusuku lukaKristu baningi abathola ama-gift bathola iy'khulu batanse beqedile awuqedwa lungakafiki
Shuthi noma sesikupha ithuba wakhuluma wanyakaza abantu bavuka ishosha ungakhohlwa lo senhlizweni uthi ngizosebenza kuze kufike usuku lukaKristu. Yini azomsebenza uze kufike la suku? Yingoba noma usugotshiwe usebenza uyabuya amabala neminako yezwe izongena la mayisethi ngoba ungafiki lapho nenhlanhla angeke ugeze uthi wasindiswa uye walimaza lento kulungile nakho nenhlanhla siyahlangana manje ungafiki lona suku usasebenza alakhuluma nebandla nezwe lethu ungafumi igift iba udonga izulu linwabile lento lathi osenteza kuze kufike usuku ungavumi isambulo sifike ukusetshenzwa ethi mayisebenza usayuko abantu bayikhona ngaba Yesu uma engafiki uKristu anga ubona mshini ayisakhona Zikhala ngoba sesize pulpini. Zawuseyiqedile. Let me tell you madoda kaNkulunkulu, uma engakafiki uKristu. Akabuke as a man of God. Akabuke njengomprofethi njengani. Uthi nansi into afanele ngiyisebenze. Hey anazi ke nini. Hey, abantu bathi bishop umphostoli. Ufika kuyena uthi nansi into afanele ngiyisebenze. Akasibuki ngamagifts kodwa abantu bathi ngibona insini yakhe. Haleluya. Ngizathatha igeja ngithi kuqede. Haleluya. Kodwa nje kade ngoshumayela nje ethi hayi lokhu kade ushumayela phela wongezela ngokushumayela. Woze sizokusebenza. Oh ngalo umsebenzi. Awukose ngikade ushumayela sinoku umthetha hayi awukhulumanga kahle awenzanga kahle wenzelani ingoba noma ususebenzile uma ungasetshenzile inkosi mayibuye uzosala so usisebenza uze kube usuku leli verse soqala umsebenzi omuhle kini uzawufeza abaningi abafundisi nabazalwane emzimbeni kaKristu bathanda abasekhokini abokuqala chapter 3 ngesikufunda ngesikhathi sesibanayo ngesikhathi ngesikufunda chapter 3 verse 9 elithi nina nisisebenzi kanye noKristu kanti lo verse 11 lelo sifundile kuPhilip 1:16 ngithemba oqala umsebenzi kimi kodwa manje basekhokini elizothi nizisebenzi mase lela verse ethi nizisebenzi fanele ubuze kwakhuluma nobani ngoba awukwazi ukuba isisebenzi naye engakusebenzi. Haleluya. Sizisebenza noKristu. We are co-workers with Christ. Co-workers. Uyosebenza kanjani nawe ungasentshenzile? Siqala ufike. Ethi ngingenini ngizoqala umsebenzi. Mase uqala ithi uyambona mase sedoda sakisika amakhelwane yosebenza. Akungegezele ngosebenza osibani. Usesebenza osibani bahamba nawe. Suyisebenza. Kodwa first year uthi akangene ezoqala umsebenzi kuwe. Amen. Uma soqala noma sepromote. Yeah. Kodwa ngibule ngenye indlela leyo. Uthi wendwele le invest leli elikuFhilip elithi oqala umsebenzi omuhle uzowufeza. Uma leli budget alifakile awunankinga uNkulunkulu. Afanele nathi qala ngivela ayinikhoma kuphela mase. Uma sefanele khomule qala uzomhlanga endini. No uyigumuli baba. Ngoba abaningi abasindisiwe nje bafuna ukuyigumula. Uma ufuna ukuyigumula into zakho kanti wayefela. Haleluya. Jesus mase ngeke ukuthi. Hayi, siza sinjalo namabhayibheli ethu. Haleluya. Jesus. Siza nazo lezi zinto. Kanti usathanda uvela umuntu omama ekhaya ethi, "Wena uzoyapha pasindisa olunje." Kanti lungisa into ethi, "Lutho." Yeah. Nalabo babona uKristu besa. Uma bese kufakaza
ufike ngokuthi kodwa le ndoda le yangikhumula ukuthi asengihlulekile. Uyaphelela into engenza la. Phathi sesathandaza ngesibambela. Umuntu afika kuyisono lokho. uPaul ufika washumayela wathi ibhayibheli yakhuluma. Wabo nje nje uKristu waqalile noma. Waqalile noma uPaul ukhona. Yes. Ikhumule. Umuntu kaKristu uyanethezeka. Ingase sihlule ngokuyenza ukunethezeka sisisana. Umgumula lapha ngiyafuna. Siyasifuna ukuyigumula. Ngalo kwethu ukunethezeka. Okwethu ukuthi inkosi namhlanje ufuna ukuvumulana. Ngoba sithethe ngosuku. Inkosi ufuna ungaka ngaphi? Okwethu uma sesifikile wafika uPaul ashumayela lakaqala ibhayibheli. This is a process ogumuleka. Ulikaqalile abangakugumulile. Okuyizwi sasiyaxega le ndoda akayini. Ngakutshela ukuthi musu hlehla. Fana lo muntu oqaqile. Ayivali lento ikhumuleke. Uqale khipha the party. Enqaqe etusathani yabona sithi sayisebenza kanjani namanje ugumulile. Uthi sathani yena ugumulile. Kodwa lo qala umsebenzi kimi. Ngiyabuza. Uzoyiqeda lento ayiqalile. Uma sekaqala nje ibandla laseEfeso wafuna waboshwa uPaul. Umaboshwa. Umuso wethike. Ningayitshela ukuthi into kade zinibophile kuba ibopheke. Uboshwa mina. Kodwa khona oqala umsebenzi uzofesa. Leli gama uzofesa uchaza ukuthi uyoze ngigumule konke. Leli verse uPhilip 1:6 elithi ngithemba lokho oqala umsebenzi uzofesa lichaza ukuthi into ade ihlupha ofike nayo kulapha uma seqalile uzofesa. Abanye bazofakaza kuqala usebaqede 2 months ungayeki ukhonza. Haleluya. Uthi uvela ushintshe ungaqhubeki wafaza umuntu okhuluma into nayibambile. Kodwa vele uthi Nkosi mase umqaqeshe nami ngeke. Shaya maya. Uma sumqaqeshe nami I am coming. Nami ngizomqaqela. Usathana usenza mafakazi umuntu siqhubeke. Sicasule ukuthi yena ukhululeleni. Kanti lokho ukutshela ukuthi hayi liyaphila. Asiboni lithi phela. Sibona nabanye abaphambili. Efakaza umuntu ethi ngangabo Jesu. Kodwa uJesu angisiza. Ungamsizile. Akubambelana. Uma eseqedile umsebenzi sevela uJesu injunction sabaseKorinte 3:9 elithi sizisebenza kanye noKristu akasebenzi noma nani usebenza nomuntu amthole ngasetshenzini wamsebenza. Oh Jesus Christ. Oh amen. Usebenza nomuntu asuke amtholile esentenziwa. Amen. Ngoba njengoba usentenzwa ungakhohlwa khona umuntu osagqokele lento lokhishwe yona. So kumele sheshe qede. Ngoba ufuna noba zisebenza. Kanye naye. Ukuthi sisisebenza uchaza ukuthi sesebenza nami ukata abantu. Let me tell you why emthembile lo. Engafani. Akathembanga ukuthi wafa. Uthemba ukuthi uyayazi process yokugunyulwa. So uzokhumula lo ethi lo ishumi maselo lethi hayi mfethu ukhuleka. Lethi yakanteka. Lethi yashiyeka. Lethi yalahleka. Abekezela. Nama ngisho nawe. Usubaleka. Sizisebenzi kanye naye. Ushotela abantu abaqatiwe. Masehamba nabo abangaqatiwe. Efike basebenze. Jesu. Ushotela isentenziwe. Uze athele singasentenziwe. Ubibandla linje. Sofika nini ezweni? Ubibandla lendaba yonke into amanyala. Sofika maphephe. Sofika nini lapha yana? Yena afisa ukuya lapha yana. Kodwa ufuna ukusebenza nothisi. Kodwa akasebenzi noma ubani.
umsebenzise. Kodwa Jesu. Mase, yabo. Sebenza bani? Sebenza manje loya. Osentenzile. Ekade loya. Mase asuka lo. Ethi ngiyabonga uBishop wami. Umfundisi wami. Baba, usengathi mase yakhuluma lo ethi hayi yabona manje. Ukuthi ngani njengami. Emsusa umfundisi emise kuKristu. Sishothana abantu abazosusa abantu. Bebasusa kubo. Bezakubona amandlane. Nami khona waqala umsebenzi kimi. Wawufesa. Ingakho nami sengiphumile. Sengabe ngikhumula abantu. Alesithi uzosebenza. Uzosebenza. Lo, efuna ukuba mighty man of God or woman of God. Angaloke fast. Mama ufuna umsebenzisi. Yeah. Awuqeli. Yeah. Esikwenza uzoqualify. Yeah. Sishumela ngesitela ugo. Yes. Sasithi siyayigumule. Ngoba sesiyigumule sami. Manje abantu ubhubhiso. Kanti musubisa ubhubhiso. Uthi Nkosi ngisebenza. Nkosi ngisebenza. Nkosi ngikhumbule. Ngesikhathi sugumulekile, uthothi into yakhe kade uyifakile. Kunendawo ababesho into yakho. Mase caba ukubiza umuntu lapho vele ethi into wena. Ehlisa umbono. Hayi, ethi bani ministries. Ethi Khumula Party Ministries. Khumula Party Ministries International. Khumula Party. Uma sehlisa umbono kuyinkinga noma ezoqala uGumula Party Ministries ngoba ethi sengikhathe lokuphatha namfuna uqala into yakhe ngoba ama-minister amaningi awaveli avela from ungaphatheki aphinde kusho lo ama-minister amaningi awaveli phezulu avela from ukuthi ubani ongiphethe uma ekhanda imali engasho nami ungayikhanda le mali imali ngekho sayenza lento imali ngekho imali yaze yafika aselingene abasifa ngento yemali umuthi ukhona singakwazi ukuba phansi asingakwazi ukulala asingakwazi ukusutha wayitshela usasa sathane ungangiphuca ukusutha nginayo isifi yokulala angeke ngishintshe imessage ngixwayisise ngoba kushwela lamanyala ashingayo nje into engingisiza nokuthi vela igwala oh shama bani ministries bani ministries uma lesesuka nawo umpostoli sene Khumula Party Ministries International ngalo ukutshela lo akayanga elokhetha lesikhosi uthola ungiphi ba Nkosi ungiphi minister ubeyikhonzele Khumula izinto kanti izulu libuka bangagunyolile uthi umbuzo wami sophela kanjani izolo kube kushumela kwamadoda nezolo khululwa kanjani amabhanti kube kuya egqoka amabhanti ziya babagqokile ivangeli standard esinje ingoba kusuke singakhululile esingasentshenzile sisisebenzi khona noKristu lesisebenzi wabusebenza nini lesisebenzi wabusebenza nini Shabo hambuza sentana wakho wasufuna ukusebenza kangaka wasetshenzwa nini sufuna ukusebenza kangaka wasetshenzwa nini sizisebenzi kanye noKristu thula akasebenzi nokuba uPaul uthi ngisisebenzi kanye noKristu ingoba
ngena ngubani ngifundisa bani wafundiseka yini wena awukwazi ukugumula abantu izinto wayigumulanga mama ufike gumula ibhathi lomuntu masedumulile emva kalokho mayisethi ngathemba wena uthi ngihambe nawe kuzo zonke izigqoko yamabhadi uzosuka uyigumula lona umema awulabe lonke indlela koGoogle ngizoshumayelana ukukhumbula ukuthi ngagululwa kanjani mase thola abantu uwash i-experience ukuthi lo wagulula kanje sizoshumayelana ngoba gqokile sigqoke kangaka sizothini ngoba ngasetshenziswa singasetshenziswana kangaka awunamhlanje asisho umnini sithemba impela loyo oqala umsebenzi omuhle kinini ukuthi uzokufeza sithi akafanga ukuthi esebenzise wafela ukusebenza singakaze ngisho lelizwakala ezweni akafelanga ukusebenzisa ufele ukusebenza uyanga mfethu ukanelise na sesiqalile ukushumayela nawe. Thank you, Lord. There is a man in Babylon who is also Samson. So only God, ain't a man. He was a powerful man of God. If you know we're not powerful men, we're men of God. I will check when we are in there. Waphanifiya kanjani uSamson to powerful because no powerful go Facebook because abantu busy bagedwa izolo akesikhumbuzana uSamson akazange bengisho into yenze izandla ewe phansi shoot akubona ukuthi umuntu uphathe umuntu so powerful sesisike umusa abantu wonke ungayibizi ngalokho powerful uSamson as a prophet is umuntu oyedwa God is a powerful man. She's more dependent on a prophet, man of God. So some people are powerful who prophetic. Samson as a worshiper God. So he was a worshiper. We stand about to women or women of God. Samson as a shining, she sang with a sword. He was on Samson. She's more dependent on example. We might powerful men of God. Let me tell you, it's not about revelation. Samson has a fasting 40 days. Shooting, no fasting, it's over Wednesday. Oh, this is a powerful woman of God. Samson, when no shining, that what I was on a video, in front of us, Samson has a message she tell the Lord 1,006. And as a shine she 626 stadium. God is so. That is nothing to tell man. Should not policy get there also to be mighty men of God. It's not about to policy issue. It's not about to policy get there. God one. Yeah, Samson to be mighty men of God. Ukuthi abafilisti wena umngane wezitha ubewahlangana nezitha beshayawane ubehlangana nesashaya ubehlangana nabafilisti noma thuphatha umhlathi wembongolo